kwi-obedience. Ngizothanda nje ukuthi ngiveze kancane uJesu ebuNkulunkulwini bakhe. Haleluya. Ngimveze ewuNkulunkulu, hayi nje eyindodana kaMariya, but ewuNkulunkulu. So ukuze sizokwazi ukumthobela uma siqonda ukuthi unguNkulunkulu. Haleluya. Uke washo kumfundisi ukuthi uNkulunkulu munye. There's one God, but uhlukene ziqu zintathu. Ubaba, uNkulunkulu uBaba, uNkulunkulu uNdodana, uNkulunkulu uMoya oNgcwele, but it's one God. Wazihlukanisa kathathu. Wazihlukanisa ngemisebenzi. Haleluya. uNdodana uthathe irole. uMoya oNgcwele naye khona indima ayidlalayo. So uzihlukanise kathathu ngokwemisebenzi. Haleluya. Azoyenza emhlabeni. But it is one God. It is one God in three persons. Hallelujah. It is one God in three functions. Hallelujah. Uzihlukanise kathathu ngokwemisebenzi, but uNkulunkulu oyedwa. Uze washo umfundisi ukuthi uJesu noBaba uNkulunkulu bayalingana. Khona le phathi la khona bafike belingana. Akungabi khona omkhulu kunomunye, but bahlukaniswa imisebenzi. Hallelujah. Hallelujah. So ngizocela nje ukuthi sivule uGenesis chapter 1 sifunde verse 1 and 3. Hallelujah. Genesis chapter 1, we will read verse 1 to 3. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho. Kwakungubumnyama phezu kodwa. Kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. Verse 3. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. Verse 2 siyambona irole kaMoya oNgcwele. Hallelujah. Verse 2 siyabona ifunction kaMoya oNgcwele lithi izwi kaNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu wawuhamba emhlabeni. Verse 3 sibone ulizwi. Hallelujah. OnguJesu. Hallelujah. If we will jump nje quickly kuJohn chapter 1. Hallelujah. Maningi amavesi bazalwane ngoba siyafunda. Hallelujah. Sizofunda nje. Hallelujah. If singaphuthuma nje kuJohn chapter 1 sizobona la ukuthi ulizwi onguJesu. Hallelujah. Lo uNkulunkulu adala ngayo umhlaba kwakunguJesu. Hallelujah. uJohn chapter 1 uthi ekuqaleni wayekhona ulizwi. Lapha ekuqaleni before umhlaba udala. Ekuqaleni lo kade simfunda kuGenesis wayekhona ulizwi. Imuphi ulizwi? Ulizwi lo wathi makube khona ukukhanya. Ilawo mazwi kwakunguJesu ulizwi. Angithi ke size kuthiwa uJesu ulizwi. Hallelujah. Ulizwi waye kuNkulunkulu. Ulizwi waye nguNkulunkulu. So siyabona ukuthi uJesu unguNkulunkulu and ube khona emhlabeni ekuqaleni umhlaba ungakadala. Hallelujah. Sike size kwenye indawo uJesu mayekhuluma nabaFarisi ethi mina bengikhona even ubaba wenu Abraham abekhona. And abaFarisi abazange baqonde ukuthi uthini. Hallelujah. So wayichaza lokho ukuthi ekuqaleni umhlaba ungakabi khona mina already I was there. Hallelujah. So uma siya lapha kumaHebheru chapter 1 siyambona futhi uJesu ebuNkulunkulwini bakhe. Hallelujah. uHebrews chapter 1 verse 2. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke, owadala ngayo futhi izwi. Siyeza ukuthi indodana iyona le adala ngayo izwi. Indodana enguJesu, uJesu lo onguNkulunkulu, uyena adale ngayo izwi. Hallelujah. So uJesu ube khona vele kwasekuqaleni. So siyabona uJesu enguNkulunkulu.
Hallelujah. uPhilippians chapter 2 ngizocela simvule uPhilippians chapter 2 ukuthi enguNkulunkulu uJesu akakwenzanga lokho kwaba yinto yokuphangwa. Siyabona la uPhilippians chapter 2 verse 5 to verse 5 and 6 elithi uPhilippians chapter 2 verse 5 and 6 mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu uJesu owathi enesimo sikaNkulunkulu yabo ukuthi uJesu enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. So siyabona kuleli verse ukuthi uJesu uyalingana noNkulunkulu ngoba unguNkulunkulu vele. Hallelujah. We have to understand sifike la siqonda ukuthi uJesu is God. Akasiyo nje indodana futhi ukuthi uyindodana akumenzi ukuthi mncane akumenzi ukuthi ungaphansi noma mncane noma unjani. Hallelujah. uJesu undodana ubaba umoya ongcwele bayalingana akekho omkhulu kunomunye. Hallelujah. uMatthew chapter 1 verse 23 onwayo ngoNkulunkulu. Hallelujah. Umfundisi on Wednesday ukuthi lithi izwi kaNkulunkulu akekho ongabona uNkulunkulu bese yaphila. But siyambona ngoJesu. Hallelujah. Oyilokho okubonwayo ngoNkulunkulu. Hallelujah. So if we understand, if we have come to that understanding ukuthi uJesu unguNkulunkulu, not just indodana nje. Hallelujah. But he is 100% human and also 100% God. UNkulunkulu ngokuphelele uNkulunkulu ngokuphelele umuntu ngokuphelele. Hallelujah. Amen. Uma kunjalo enguNkulunkulu shuthi ufanele ukuthi simthobele. Uma enguNkulunkulu ufanele ukuthi simlalele. Hallelujah. Futhi singagcini nje ekumlaleleni but sikwenze lokho akusho. Hallelujah. Hallelujah. Uma enguNkulunkulu, if you say he is God, if you say he is Lord, shuthi ufanele ukuthi simthobele, simlalele, sikwenze lokho akusho. Hallelujah. Ngiyawuthanda ke uJohn chapter 2 verse 5. Hallelujah. Bayazibazilana ukuthi lokho akushoyo kwenzeke. Hallelujah. But ngithanda uMaria indlela enze ngayo la uJohn chapter 2 uJesu nabafundi naye uMaria bameniwe. Hallelujah. Emshadweni. Hallelujah. So uma usaqhubeka umshado iwayini liyaphela. uMaria useya kuJesu usethi ene iwayini liphelile. Amen. uJesu useyamphendula usethi mame ungena kuphi kokwakho. Shuthi mase uMaria indlela aphendula ngayo athendanga ukuthi utheni wabheka kubafundi wathi lokho akushoyo anokwenza. Kungazuthi uMaria ubese uzwe ukukhuluma kukaJesu ukuthi hayi akusesiyo-ke indodana le ekhuluma kanje sekuNkulunkulu uqobo lwakhe. Hallelujah. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu kwenye indawo uMaria zonke lezi zinto wayeyigcina enhlizweni yakhe. Lithi izwi likaNkulunkulu Mary stored all these things in her heart. Hallelujah. Uma kufika ingelosi kuyo ukuthi wena wesifazane wena ubusisiwe esifazaneni uzokuzala indodana. Hallelujah. Ngomoya ongcwele. uMaria shuthi wayigcina leyo nto enhlizweni yakhe. Hallelujah. Ukuthi nizokhulelwa umsindisi. Hallelujah. Uma futhi sekwenzeka nengane isizalwa ngokusho kwemibhalo izalwe eBethlehem, uMary uyayigcina lezo zinto enhlizweni yakhe. Hallelujah. Ngisho eseya ku-Elizabeth. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu uMary ekhulele waya ku-Elizabeth. Hallelujah. Uma eya ku-Elizabeth lithi izwi likaNkulunkulu umntwana u-Elizabeth wanyakaza. Hallelujah. Wagxumagxuma. Hallelujah. uElizabeth wagcwaliswa ngomoya ongcwele. Hallelujah. uMary wayigcina leyo nto enhlizweni yakhe. Hallelujah. Ukuthi kodwa this is not
haleluya akusiyo nje indodana le but uNkulunkulu haleluya ngisho sebeya elokhuzeni ingelosi isifika kubelusi ingane uJesu isizelwe haleluya lithi zikaNkulunkulu kwafika ingelosi kubalisi lathi ene umsindisi usekhona haleluya lithi zikaNkulunkulu bafika bezobona ingane haleluya enguNkulunkulu haleluya lithi mabeqeda lapho bahamba betshela abantu ukuthi umsindisi usefikile haleluya uMary nalokho wagcina enhlizweni yakhe haleluya sekufike izazi uMaria haleluya zizobona loyo ozelwe enguNkulunkulu haleluya lithi zikaNkulunkulu la ziphethe ama-gifts haleluya lokhu uhlobo lwezipho haleluya zizobona loyo ozelwe enguNkulunkulu haleluya nalokho uMaria wagcina enhlizweni yakhe haleluya ngoba wawushiwo ukuthi akusiyo nje ingane lena haleluya but uNkulunkulu ozosindisa haleluya lithi zikaNkulunkulu kwesinye ngolunye usuku uMaria noLokhuzane noJosefa bayisa uJesu oyingane ethempelini haleluya njengomthetho kaMose washoko uMose ukuthi umntwana uyahlanjululwa haleluya lithi makusenjalo uSimiyoni wathatha umntwana wambeka ezandleni zakhe wamphakamisa haleluya wathi Nkosi sale sewumukisa inceke yakho ngokuba isibonile umsindisi haleluya nalokho uMaria wabheka wagcina enhlizweni yakhe haleluya ngisho uJesu esethempelini haleluya ena 12 years lithi zikaNkulunkulu wayehleli lapha 3 days uJesu oyingane ona 12 years ubachazela ngembhalo uchazela othisha beBhayibheli ngembhalo lithi zikaNkulunkulu labo othisha babemangele ukuthi enjani lengane enoqondo ongaka haleluya nendlela aphendula ngayo iyaxaka haleluya nalokho uMaria wagcina enhlizweni yakhe umntwana uJesu uyakhula uMaria umbhekile each and every move yakhe uyibhekile uyambheka haleluya ukukhula kwakhe yonke into uJesu ayenzayo uyayibheka so kuthi bese kuleli verse esifunda uma yethi mama ungena kuphi kokwami ngathi uMaria wavele weza ukuthi uje uNkulunkulu ke lo akusiye le engayithwala la akusiyo nje ingane haleluya haleluya usethi enenkonke akushoyo kwenzeni ngoba uMary usebe lokuphuleleka ukuthi this is God haleluya konke akushoyo kwenzeni haleluya and abafundi benza kanjalo haleluya uJesu into abatshela yona haleluya ukuthi abathathe izitsha abafaka amanzi haleluya benza kona ukubula okunjalo but ngoba uNkulunkulu beseshilo haleluya haleluya lithi zikaNkulunkulu kwenye indawo uMateyu 17 uchapter 5 haleluya uma uJesu uthatha abafundi bakhe laba bathathu haleluya ababesondele kuye uPetru noJohn haleluya uyabathatha ukukhuphuka nabo intaba haleluya lithi uma besakhuphuke kanjalo kwafika kwabonakala uMose noElijah haleluya uke umfundisi lelivesi kwabonakala uMose noElijah haleluya lithi zikaNkulunkulu ubuso bukaJesu bakhanya njengelanga haleluya lithi ingubo zakhe zabamhlophe njengokukhanya haleluya ifula labasibekela haleluya base bahamba bangabe besabonakala uElijah noLokhuzane noMose haleluya bathi ngithanda lapha yana uma selithi lithi kuthe kusenjalo uPeter esasho ukuthi Nkosi makuhle kuwe ngivumele ukuthi ngakha amadokodo haleluya and angimsoli mina uPetru haleluya ngoba in the presence of God kumnandi bazalwane ngathi ngavela ulale khona haleluya uPetru esasho njalo ukuthi makuhle masakha amadokodo lithi zikaNkulunkulu kwavela izwi elikhulu evela ezulwini lithi lo uyindodana yami engithokozile ngayo yizweni haleluya yizweni ngoba inguNkulunkulu haleluya lokho ekushoyo kushiwa umina uNkulunkulu haleluya yizweni haleluya so ngifuna ukuveza lokho bazalwane ukuthi ngoba uNkulunkulu sifanele ukuba simthobele ngoba uNkulunkulu
uJohn chapter 14 verse 15. Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Hallelujah. Kusho uJesu ukhuluma nabafundi bakhe. Uma ningithanda nizogcina imiyalo yami. Hallelujah. Shuthi i-live language kaJesu. Sure. I-obedience. Hallelujah. Kwabazi love language. I-love language kaJesu. I-obedience. Ukulalelwa. Hallelujah. Amen. And siyabona kuleli verse ukuthi uthando is actionable. Hallelujah. Uzenza uthando utshengisa ngezenzo. It is not enough ukuthi silisho ngemlomo kuphela. But siyalenza, siyaliphila. Hallelujah. Sibonile ubaba uNkulunkulu. Hallelujah. Lithi uJohn chapter 3 verse 16. Hallelujah. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Walithanda izwe kangaka. Walithanda wasewenza. Akagcinanga ukuthi alithande. But walithanda wase wanikela lendodana yakhe enguJesu ezelwe yona yona. Ngoba elithanda izwe kangaka. Akagcinanga ngokuthi azoma feelings ukuthi uyalithanda but ekulithandeni kwakhe wa-acta phezu kothando lakhe. Hallelujah. Hallelujah. So nathi uma simthanda uJesu Hallelujah. sizogcina iminyalo yakhe. Hallelujah. Obedience is better than sacrifice. Ukumlalela kungcono kakhulu kunemhlatshelo. Hallelujah. Yilokho akufunayo ukuthi simlalele sikwenze konke akushoyo. Hallelujah. uMateyu chapter 15 ngicela uvulele sima. uMateyu chapter 15 verse 7 and 8. Uthi ngidumisa ngezindebe zomlomo. Hallelujah. Amen. Bazenzisi. Waprofetha kahle ngani Isaya ethi lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo kepha inhliziyo yasikude nami. Haya. Bazenzisi. It's not enough ukuthi siyafika la siyahlangana siphamise izandla sicimeze sikhale siguqe sirawunde. It's not enough. Uma sizophuma la bese senzokhulu. Uma sizophuma nomnyango senze izinto ezitotally opposite nalokho la. Amen. uNkulunkulu ubheka inhliziyo. uNkulunkulu ubheka izenzo zethu. Yes. Kumele sihambise okwakhe. Usho njalo ukuthi umhlabeleli sihambise okwakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Siyazenzisa Sure. uma simdumisa ngemlomo kuphela. Yeah. I love you Jesus. Sizesikhali. Awu bazalwane sizesikhali. I love you Lord. My God. But uma senza okungekho la siyazenzisa. And uyasibona ngoba akukho okufihliwe kuye. Into ayifunayo ukuthi siphile lento. Yonke lela asikhethi as we do not add or subtract ezweni but sisebenza. My last verse, Luke 6 verse 46. Luke 6 verse 46. Ningibizelani ngokuthi Nkosi Nkosi ningakwenze engikushoyo na. Yeah. Why say Lord, Lord, if you do not do what I say? Inkosi kanjani kuwe? Ungakwenzi lokho engikushoyo. Inkosi phela iphethe. Inkosi iyabusa. Amen. Inkosi yonke esemhlabeni iyayibona. Eyami nawe owami. Uyakona. So usho kanjani ukuthi inkosi ungamlaleli? Ungakwenzi lokho akushoyo. Ufuna ukuthi simlalele. We have to. If you wanna see him, we have to. Amen. Obey. Masifuna ukumbona. Ayithi abanye benu ngikholelwa nje. Ngiyile nje ezweni. Ngingenile. Kulelo sanga elincane. But uma ungakwenzi lokho
Uma senza lokho akusho sitshengisa ukuthi siyamthanda. Uma singakwenzi sitshengisa ukuthi we do not value him. Akanaveli akayilutho nje kithi uma singamthobeli. Yeah. Uma singakwenzi lokho akushoyo. If singazibophezeli kuye Yeah. sitshengisa ukuthi asimthandi. Uma singazikhomithi kanti lithi izihlala enkini nami ngihlala enkini. Yes. So uma singazibophezeli kuye asenzi izwi shuthi sitshengisa ukuthi asimthandi kahle. We do not care, we do not value him. And sometimes simbeka nje angazi simlinganisa naye, but he is God egcineni kwakho uNkulunkulu ozobuya masinyane. Hallelujah. We must obey him. We must do everything as he says. Sho njalo manje ukuthi noma yini ayishoyo yenze. Ngisho kuthiwa ukula kanjani yenze. Ngoba nale ayisho Jesu iyayivula vele ukuthi ifaka amanzi bese uyawahambisa. Aphendwa ngempela abawayini. It was foolish. Mawubuka ngamehlo enyama wathi ayi Nkosi yami kwaze kwanzima ke la. Yabo. But obedience uyayifuna noma kuthiwa izinto zibukeka zifoolish kangakanani. Kubalulekile. Ayikho into ebaluleke kakhulu kuNkulunkulu ukumlalela. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga Baba. Thank you, Lord. Hallelujah. Jesus Christ.